kuyilona lowo esekwazile ukuba nalezi ithele ezifunwa uNkulunkulu kuyothi lokho akucelayo ngegama lakhe nalapha ekhaya sizwile ukuthi kuceliwa akabo uNkulunkulu. Siyacela inkosi lenkulu yaseKuphameni uShembe uNyazi lwezulu ukuthi akabezwe ngoba sibuke noNkulunkulu onjalo thina emndeni walapha ekhaya mabe khona nalabo bangayigqokini ngoba emhlophe abaphakathi kwethu. Sifike nalo Thixo thina oshesha ukuzwa shesha ukuphendula akabo uNkulunkulu. Ngoba nalapha embhalweni singaphenya from Genesis size siyobhaja kwisambulo alikho ikhasi nevesi nesahluko esithi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa phuza ukuphendula. Kodwa kwabe kuyinto eyayikhandwa abelungu bama missionaries ababeshumayela ezweni lakithi befuna ukudusa abantu. Kwase kuthiwa khona into ekuthiwa uNkulunkulu yathi kuze ngoba mukho kuze uzohlela usethembeni ukuthi hayi uyophendula ngelinye ilanga uyohlela ukuringa lento lapha ekhaya ukuthi hayi hayi khuma nezibhamu masekukhuluma nje khona uyohleli umekile yonke ukuthi hayi noma lento ingenzeki hayi phela kuthiwa uyashesha ukuza phuzu ayikho leyo nto. Qhubeka baba. Aninike kona Kuthiwa-ke niyothi mase ninazi izithelo zokuphenduka lokho eniyokucela uNkulunkulu ngegama lakhe uyakunika khona ayibongwe inkosi. Qhubeka. Yilokho enginiyala ngakho. Kodwa nansi into ekuthiwa niyalwa ngayo Ukuba nithandane. ukuba nithandane ayikho into bakhonza abahle enkosini lethu luthanda ayibongwe inkosi. Waqala uShembe ubabamkhulu umprofeti walikhombisa kithi mhlazana ethandaza umthandazo wakhe wokugcina osengomeni ka220 ivesi lesithupha uthi inkosi yamazulu nomhlaba uthi masinyane uzongibiza abesethini ungabalibali obani akashonga ukuthi ungayilibali ingane zami namakhosikazi ami nabantu abanye engibaziyo kodwa uthi ungabalibali abantu bakhe amaNazaretha ayingcwele akabonga uNkulunkulu. Umthandazo wokugcina owenziwa ubabamkhulu wabeka amaNazaretha phambi kaNkulunkulu ngoba kwakuyilona uthando lakhe lokuqala. Nathi sifanele sibe ngabantu abanjalo ayibongwe inkosi. Qhubeka. Uma izwe linizonda Kodwa khumbulani lokhu nalapha emndenini lapha ekhaya ukuthi khumbulani ukuthi ma abantu sebesenkosini kuyenzeka izwe libazonde. niyazi laqala langizonda mina. Into efanele yazi ukuthi ma izwe lizonda thina njoba singamaNazaretha nje singabantu abanebhada abangavamisile ukuthandeka emhlabeni ayibongwe inkosi. Njoba silabantu esiyibona nje ekufanele sikukhumbule ikunye ilokhu ukuthi izwe laqale lazonda lo osimemilekho kuloku kuhamba ayibongwe inkosi. Laqale lazonda uShembe eindaweni zonke lapha efika khona eshumayela izwi likaThixo alizange vele limamukele izwe wena lizokuthanda kanjani izwe na. Kuvamisile ukuthi ma usukhetha indlela yokukholwa kulobu buNazaretha uphendukelwe ngisho nabakweni endlini. Bengizoyifunda incwadi yenkosi uKristu ehlukanisayo la ithuma khona abapostoli bayo ukuthi hambani niyoshumayela. Ithi kodwa ningathi ngizukuletha ukuthula emhlabeni ithi angilethanga ukuthula ithi ngizukuletha inkemba. Uthi ngizokwahlukanisa ngisho umuntu noyise wakhe uthi ngisho umuntu noninazala uthi ngizokwehlukanisa ngoba izitha zomuntu kuyoba bendiyakhe. 34:10 Mateyu. Ondaba. Ningadlinzi Ithi ngingazindi ngokuthi ngize ukuthuma emhlabeni. Angizange Uthi ukuletha ukuthula. ngizokuthuma inkemba. Ukuthi mase kufike ukukholwa sekufike ukuthula cha. Iba khona intuthu ukuthi sekukhona inkemba manje sizokuveza wena sizokwahlukanisa. Ngizokuhlukanisa umuntu Ike noyise. yafunda incwadi inyanga yezulu yafunda incwadi yathi bani ngcwele ngoba mina Jehova nginjani ngingcwele kuyini. Ithi nginahlukanisile nabanye. Wena wangahlukaniseka nje. Linkinga iNazaretha lingahlukaniseki kubantu. Ekuvele kufane nje. Ma uyiNazaretha uba nomehluko akabonga uNkulunkulu. Hayi sesisuke sanikwa inselelo kwathiwa shumayela. Lezi insizwa ngihamba nazo manje umtoti singena door to door emzini okholwayo ongakholwa akabonga uNkulunkulu. Manje mabekhuluma kanje hayi sizoshumayela akabonga uNkulunkulu. Qhubeka. Indodana nonina. Ithi ngizohlukanisa ngisho indodana nonina. Indodakazi. Uthi noma ngabe indodakazi nonina wayo. Umalukazala nonina nonina zala. izitha zomuntu Uthi izitha zomuntu zoba ngabenjalo yoba yilabo basendlini yakhe impela.
Othanda uyise nonina kakhulu kunami. Ma umuntu ethanda uyise nonina kakhulu kunonyazi. Kangifanele. Akamfanele. Nothanda indodana kakhulu kunami. Lapha amaKristu ayayifunda lencwadi eyifundela nini ukuthi ningabakhumbula abantu abalelo thina lomhlaba. Cha kasikhulumi ngalokho ayibonge inkosi. Sikhuluma thina ngomuntu osuke ephila emhlabeni kodwa ephambana nontando kaShembe ukuthi uma uthanda yena kakhulu kunoShembe kawumfanele uNkulunkulu ayibonge inkosi. Kodwa kwike washo futhi uJesu lapha embhalweni wathi othukuyise nonina unjani kamfanele futhi ayibonge inkosi. Baba thu ababenza ngamadimoni. Thu umuntu ofila abese efunda lona leli Bible. Afunde oJohane noJakobe nobani bonke labo bantu sebengamadimoni shuthi. Athi umdala indaba yokuchithwa kwegazi akhuluma yonke into kodwa lapha eBhayibhelini mawukhuluma kukhona lapha maye ebulala umfowabo lo esehamba uNkulunkulu uthi igazi lakhe likhuluma kanjani igazi lomuntu ongasekho ngoba uthi igazi lakhe liyakhuluma kunjalo igazi lomuntu ebesofunda ngoba igazi ke yathenya incwadi liwumphefumulo akaba uNkulunkulu ingakho kuleli bandla kubungadliwa lento ekuthiwa ubenda ngazi noma ngisho kahle alidliwi igazi kuleli bandla ngoba umphefumulo womzimba isho njalo incwadi ithi usegazini lapho kusuke kusale khona igazi lapho umphefumulo uhlala khona akaba uNkulunkulu qhubeka Nothanda indodana nendodakazi. Ngabe umuntu uthanda indodana yakhe nendodakazi kakhulu kunoShembe. Akangifanele. Kamfanele uNkulunkulu lo muntu. Ongathabathi isiphambano sakhe. Ongathabathi isiphambano sakhe. Akulandele. Akangifanele. Athabathe isiphambano. Now, cha sikule ndaba kodwa abakhonza bahle enkosini uma uya uNkulunkulu akube khona ohlukana nakho. Ungafuni ukukuthwala konke. Kwakwenzeka kwenye indawo khona ngaphezweni lakithi. Uma kuyinkonzo ka23 ibiziwe emzini thizeni. Mayibiziwe lenkonzo sebethi bayayivala laba ekuyibona ababethi baphethe kanti khona abasemoyeni futhi abaphethe ayibonge inkosi. Mase beyivala lenkonzo kubonakala ngonkosikazi eseguqe lapha phambi komnyango unkosikazi wakulomuzi maye eguqile unkosikazi phambi komnyango ngoba kazongena endlini ka23 namadoda yase iphuma indoda eyodwa iyolalela ukuthi uthini ithema isifika kuyilalela wayesekhuluma uthi njoba ngilapha nje ngivuka ebuthongweni kade ngilele lapha embhedeni wami lapha engilala khona uthi kodwa ngithema ngilele kwase kufika amakhehla lapha ekhaya lelo thini lomhlaba like lasho iBhayibheli lami lathi uThixo uyakhuluma kanye nakabili ngomuntu ngephupho kodwa umuntu engeswa khona abantu abangakholwa emaphuphweni uthi hayi basitshena ngamaphupho kanti uThixo uyakhuluma kanye nakabili nomuntu ngephupho ekulaleni kodwa umuntu abe njani angeswa kodwa ke waloko babamkhulu lapha wathi namaphupho ukufa ayakusehlele kulaleni kwethu ayibonge inkosi akufanele sithathe yonke into esiyiphuphayo bese siyibona ukuthi iyona lapha ekhabe kunjalo basikhokheni lo babe khona ngaphambili ubuthi mawubona isibonakaliso uhambe esihlalweni yetafuleni ebese kuba isihlalo esihlazisa isibonakaliso sakho ukuthi sithini bayazi ukuthi mangikhuluma ngesihlalo ngikhuluma ngoba amen kodwa ngoba aliselikhulu ithuba lokwenza lokho uNkulunkulu usibusisile kunobaba bakhona phambi kwethu abagcotshwa benkosi ayibonge inkosi kuhle makukhona into oyibonayo uke uhambe uyobonisana naye ukuthi ngibona ukuthi nokuthi ngabe kuyilento engiyicabangayo yini yabo uNkulunkulu ngoba niyahlupha abanye bagcina sebephupha ingube nomuntu lasho njalo unyazi lathi mawuyiphuphile akusiyona inkinga kodwa igqoke ephuphweni umfumelo wasephuphweni njalo ngoba umuntu uvela aphuphe nje bese kukhuluma ukuthi leyo nto ibe njalo ayibonge inkosi amen uma ke lenkosikazi ikhuluma ithi lamakhehla lapha ekhaya athi angizobuza kulawo abantu abakule nkonzo ukuthi le nkonzo abayivala ibizwe yibo yini uthi ngoba thina amakhehla lapha ekhaya bese sayithamele bese sayilalele sazi ukuthi futhi iyovalwa ngomthandazo ka4 ekseni uthi njoba sebeyivala nje eyabo yini engisho ukuthi singeqonda ayibonge inkosi kwabe kuyinkonzo nje yabibiziwe njengenjwayelo kanti hayi ukuthi ibizwa abantu abaphilayo ifunwe yilamakhehla lelo thulu lomhlaba ayibonge inkosi incwadi kaJob
khumbula izizukulwane ilento efuna ukuba yenziwe yilona lo iNazaretha akabonga uNkulunkulu ngoba kuleli bandla akuziwa ukuzonatshwa kodwa kuzosetshenzwa ayibonga ithi ke lencwadi khumbula izizukulwana ake ubuze mawuhleli nje ekhaya ake ubuze nasemndenini wakho ukuthi ezizukulwaneni saphambili uqinise ufunisise ungahlali nabo uthi uyiNazaretha uyakholwa wena sekuphelele ake ufune ufunisise izizukulwaneni ake ubuze uqinisise naboyise batho ngoba thina singabayizolo thina singabayizolo kasazi lutho ngoba izinsuku zethu emhlabeni ngoba izinsuku zethu emhlabeni ziyisithunzi nje bona abayakuyifundisa yini kuthiwa mawufuna kusi izizukulwane bona bayokufundisa yini bakutshene khiphe amazwi ukhona lamazwi akubona ezizweni zabo amacebo ayahluka bazowakhipha amazwi ey'nhlizweni zabo ukuthi ubona ndodana lapha ekhaya uhambe uthumisiwe wawungalungisiwe noma uthi uthabathele ukukholwa ngihambe uyosilungisela khona ayibonge inkosi yilokho abakhonza abahle enkosini ukuthi asibe ngabantu uJeremiya ile indlela zasendulo ezifuneka kithi akabonge uNkulunkulu akukho okunye bakhonza abahle enkosini ngoba niwasikulo ukuhamba singabantu abayisebenzela thina nabasebenzela okhokho bethu abalala uthini lomhlaba funda usho uJehova uthi imani ezindleleni akube yilo masiphuma nje kule nkonzo ebheke ekhaya kuba akube yilo nalo akame endleleni nibheke abheke nibuze izindlela zasendulo ukuthi kambe indlela zasendulo zokwenza izinto ukuba yiphi indlela elungileyo nize nihambe ngayo kuthiwa leyo ndlela elungileyo uma usuyibuzile wayithola bese uhamba ngayo nitholele imphefumulo yenu ukuphumula kuthiwa kunomvuzo uma usuhambile ngale ndlela yasendulo kuthi uzotholela umphefumulo wakho ukuphumula ubona ukuhlupheka kangaka nje ingoba laba abantu abakhala esigodini sosiza akabonga uNkulunkulu kodwa uma ungafuni ungabuzi ungame endleleni ungabheki angeke wazi akabonga uNkulunkulu asisho ukubheka lokho kunye sikhuluma ngokukholwa ayibonge inkosi ningathi nilika igunya ngathi bhekani cha ngisho lokho kusho iBhayibheli akusikhona lokho kucabangayo ayibonge inkosi qhubeka kepha bathi kodwa labo bantu bathe masebelulekiwe ukuthi abame endleleni babheke babuze ngiyasola lezizukulwane sethu babheke babuze bafune base bethi sikuhamba ngayo base bephendula nje ngelilodwa ukuthi noma ungasithuma endleleni zasendulo ukuthi asifune kodwa bathi asikuhamba ngayo Nkosi busihlala phansi banjalo abantu abayifuni le indlela ezokuphila zasendulo akabonga uNkulunkulu uthi hayi isidala leso thina singabantu besitaya nalapho ezweni lakithi kuphele kanjalo kodwa kunamacala akhona phakathi komuzi angakaza ubona nabantu abakhuthalela ukwenza amaphathi benzele izingane kanti kunezingane hayi bangena kunezingane ezaphuphumayo ngaphambili kwalezi izingane ebese ivuka lezi izingane ziba nesikhwele kwikhawu labo benzelwa amaphathi yonke lento engabe kulungiselwa lezi izingane ayibonge inkosi ngoba isho njalo incwadi lapho eBhayibhelini ithi abantwana yokubazala sebefile abanye ithi bayakusho kuwendleleni zakho bathi le ndawo engikuyi nginyinyile ngifunela indawo kuba ngihlale kuyona ayibonge inkosi ngoba kusuka kusengumuntu ayibonge inkosi usuke sengumuntu ophilayo kodwa umuntu wasemhlabeni angeke ayazi leyo nto ushembe osifundise lezo zinto abonge uNkulunkulu ushembe bakhonza abahle enkosini abakhona kulendlu kuyona yonke into ushembe unoplan B ayibonge inkosi sasinabo babumsomo la khona ngapha emanzi imtshoti indoda angazi kwakwenze njani yayisiyashiswa angazi noma kwakushona noma kwakunjani ithema isishisiwe le ndoda base bebuya nomlotha wawusuthathwa lo mlotha wawusubekwa lapha endlini bavama ukwenza njalo abelungu ey'ndaweni zabo ngoba bayashisha imosi yabo akabonge uNkulunkulu bawufake lapha kwivase bese kubekwa imbali lapha ngaphandle ngitshele ngibaluleka abanye labo babuya ney'mbali emajayidini bazohlobisa ngazo emakhaya ziwumkhokho omubi ngoba usukade igxiswe emlotheni kaJona owakhe endlini wena uyayithatha leyo mbali uthi ubuya nawo uzoyisoma kwakhe endlini mhlawumbe ilona hlahla labo nje lomlahla nkosi ubuya noJona
uzothi mayisengenile uJona bese bajaha bonke ogumede laba abakhulu ngaphandle babalele kusale kusela ngoba vele wadla izwe lethu. Kusho njalo umbhalo uthi ngiyakulethela isizwe sakubo. Asizofunda ngoba isikhathi asikho ayibonge inkosi. Umini umbuzo uthi nihlaleleni khona lamandla angake ninawo. Laba abantu abahluphekile lapha ngaphandle niyoya nini kubona lamandla niyobaphilisa. Hlaleleni nalezi indaba ngomhlaba ulambile akabonga. Soqedela le ndaba bese ngihlala phansi. Uma ke lo mlotho usuhlezi lapha endlini kwale ndoda eyashiswayo. Kwase kuba nesimo sokuthi ngisho kuba ngiyabanda kule insuku. Kodwa ngisho kuthiwa kubanda ngale ndlela ekubanda ngayo kulezi insuku. Kulo muzi banenkinga eyodwa ukuthi endlini kubona kuyashisa. Ushisa ngisho kubanda. Ushisa ngisho kunetha. Ngisho kunjani kubona endlini kuyashisa. Ilo mlotho lapha endlini. Kwase kubonakala ukuthi hayi kafika amaNazaretha. Ayisefika ngempela amaNazaretha. Angisakhumbula ukuthi 21 kodwa kwagcina kuhanjiwe kwayiwe emzini wasekuseni kwayo confirma ukuthi inkinga enjenganale kuyayifanele ukuthi kwenziwe njani. Akabonga uNkulunkulu. UmKristu nje wayengekayazi lento. Kodwa umuntu wasezulwini ongishembe kwazi konke. Wathi lula lento. Uyabona lo mlotha walomuntu. Uthi ke nizohamba niye khona nithatha imbuzi. Uthi le mbuzi le izawubulawa. Mayisibulewe le mbuzi kusho umuntu wasezulwini uyasilezula ayibonge inkosi. Uthi le mbuzi le mayisibulewe lizobe selivula lapha phakathi bese nithatha lo mlotha wakhe. Ebese niwuthatha niwufaka kuyimbuzi. Uthi le mbuzi bese igoqwa ngokalika. Ongcwaba uzoma phezulu ekhanda lakho ukubeka indleba kube kuwo umhlangano. Afundi incwadi yokungcwaba yakuleli bala. Ngoba le mbuzi kakuseyona imbuzi kodwa sekumzimba wakhe. Yiye ethenga umzimba wakhe. Ayibonge inkosi. Kusho umuntu nje wasezulwini ungaqalanga wabhemani wenzani cha. Washo nje ngezwi ayibonge inkosi. Mhlawumbe labo yakubona baqale bashisa intelo mwadilaya bhekele yashonele athi 1247 kuyima ekutshena kodwa umuntu wasezulwini wayesesho. Ayibonge inkosi. Cha ngenxa yesikhathi inkosi ubusabezwini. Amen.